Kudutshulwa kubulawa ngesihluku owesifazane obelinde itekisi yokuya emsebenzini manje ekuseni endaweni yase-Phoenix. Kubikwa ukuthi kume imoto eceleni kwakhe enabafana ababili bavulela ngenhlamvu babhekisa kulo wesifazane. Emva kokumdubula bebese bayamkhuthuza bathatha kwasane bekuphethe bashaya bachitha. Kanti umbukeli abezimo eziphuthumayo babezele endaweni yesigameko yilapho khona bafike baqinisekisa ukudlula emhlabeni kwalo wesifazane. Kanti amaphoyisa phansi phezulu ayaphenya. Mbukeli, bekuzonake lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Beka uvo lwakho kwi-comment section mayelana nalolu daba, ebese ngikubamba kwenye ividiyo elandelayo sengiphuma kanje. Usale kahle.